Uphenyo lokuqala luveza ukuthi lo mlilo uqalwe ikhandlela belivutha. Okusidabukisa kakhulu ukuthi bese kudlula emhlabeni usana oluseluncane kakhulu nentombazane ebimgadile, ngoba unina uvele wabakhiyela phakathi wahamba wayoyijabulisa. Okuthe maseqala lo mlilo njengomnyango wakwa-Cocta safaka ama-smoke detector alarms okuthiwa ama-wili-wili, othe sekubanga umsindo sekuxwayisa wonke umuntu, bonke abantu sebebaleka beyophepha. Kwafumaniseka ukuthi laba abakhiyeleke phakathi abasakwazi ukuhamba, bagcina sebeshona kanjalo. UButhelezi uqinisekise umndeni ukuthi umnyango uzoweseka ngalesikhathi sinzima. Zonke iy'ndleko zomngcwabo zalaba bafowethu abasishile sizoyithwala ukuze sibavalelise ngendlela enesithunzi. Udadewethu nje lo oshonile uqhamuka le esifundazweni sase-Eastern Cape, soqikelela ukuthi uyafinyelela emndenini wakhe akwazi naye ukungcwatshwa ngendlela enesithunzi. Okwesine kuqubuka umlilo kule ndawo kulezi nyanga ezedlule, abahlali banxuse uhulumeni ukuthi ungenelele ubasuse kule ndawo. Sesikhathele na yona imjondolo ngoba le ndawo yethu isha njalo. Singajabulela mase babe nodelo lokuthi basithole indawo ezirathi zokuhlala. Umnyango uthi ubhekene nenselele yokuthola umhlaba okuzokwakhelwa kuwo izindlu labo abangenamakhaya. Kodwa okusemqoka kakhulu ukuthi sihlale phansi nomasipala waseThekwini sibuke indaba yomhlaba, ngoba isimo abantu bethu abahlezi ngaphansi kwaso lapha asinambithisi neze, ngoba kuyacaca ukuthi kusangaphinde kwenzeke enye ingozi ngenxa yesimo esibucayi abahlezi ngaphansi kwaso. Abantu abalinganiselwe ekhulwini nama-50 abasale Dengwane sebeqalile ukwakha kabusha imijondolo yabo ecekelwe phansi umlilo.